Healing Hour with Dr. Khehlelezi engizwe mchunu Ulvuma FM. Ubani nyanga inkulu esidumile. Ubani nyanga inkulu esidumile. Idume ngekuba lolayo yiyo isinelule. Ngithi dume ngekuba lolayo isinelule. Ubani nyanga Ubani ngempela inyanga sithumele lapha ke uyena Professor Khehlelezi noma kanjani ke sesigenekile lapha ke igama lami ngizwe umlando wamkhulu untombi semdabala ngasamqoma ngoba simthanda emvumana mvunyoko semaleka ngoba ngishobhama oyivumile umthatha obulale sizozana ngenizo nifana kadla kozamendo ngiyakwazi ukuvika sesigenekile lapha ke Healing Hour with Dr. Khehlelezi na kanjani ke namhlanje ke ngihamba ngedwa eke kodwa khona insizwe khona futhi ufoka khumalo ezolokhu ngikhapha nje ngayonke indlela sibonga kakhulu ke impela ke lapha ke eke umculo omnandi kakhulu eke ukhama ngakhona lapha ke insizweni esebenzisana ke naye ke uKhehlelezi sicula ngayo nje ubuzizwe yisho nje ukuthi ayikhona hambani impela yoqala phansi nethwase njengamanje ke sithi the Healing Hour ke ila suka selapha khona umphefumulo wakho eke mlalelo wevuma 103 njalo ngalesikhathi kuswela ngahora lesine kuthi kushaya ihora lesihlanu sesingenele ke thina sisijolo sithi caba kwethu nabaphasha kwezilwandle nabonke indawo eke lapha basilalele ke kwi-audio streaming eke nakanjani ke abahlale nathi njengamanje ke zihamba ke manje thumela ke lapha ke i-voice note yakho njengamanje usho ukuthi ke uvusa mbani olele njengamanje ngoba phela fana sikhathele ingubo uzokhumbula ukuthi ilanga ke namhlanje ke lisemthethweni kakhulukazi ezikoleni ke zaKwaZulu-Natal eke lapha ke namaphethelo eke ilanga lokugcina ngci impela ke namhlanje neningizimu Afrika unkana ngokuba ukuthi qalwe ngokusemthethweni eke izingane ziyofunda hayi ziyobhalisa yebo ziyofunda siyazi ukuthi ke ngenxa yama COVID ithe ukushintsha lapha imithethwana emincane eke yokuthi ke ingane athende ngokuhlukahlukana kodwa kwathi kuphethwa unyaka owedlule eke sasesazi ukuthi ngokuqhamileyo ukuthi eke ingane athenda kanjani kubalekile ke ukuthi ngempela ingane ke athende iclass lokuqala nelanga lokuqala ziyofunda bakwethu hayi kusaxoxa kusawubingelela nothisha bebambelele emadande no funa ziyokhala nje phela emangelo nje ikhale into ihleleke iningizimu Afrika ngoba the majority of the people in this country ba nabantwana abafundayo futhi okuyibona esibheke ikusasa labo eningizimu Afrika kanti ke njengamanje kuphela ke thumela i-voice note yakho uqinisekise futhi ukuthi namanje eke sophinde sikhulumisane nokuyena othe wawina uthumele eke i-voucher yakho mangabe ke uthenga ngemali engaphezulu kuka 4,000 or 3,500 eke uqinisekise ukuthi eke uyakwazi ukuthi uyithumele ke njengamanje uyizwinele ke owayizolo uyitholile imali yakhe ulele isikiyena sifike siqhubeke ke phinde siminise ke abathathu ke namhlanje. Tumela ke voice note yakho njengamanje the voice note must keep on coming so that you can know ukuthi uvusa bani olele njengamanje ubani umvusayo president usemoyeni ngaba uzwa yini lokhumbula ukuthi corona virus ifike yawisa abantu abaningi emabhizinisini abo yaphinde yaphoqa abantu okuyibona abantu bebeyithemba eke emsebenzini eke yashintsha izinto eziningi kakhulu kodwa kubalekile ukuthi uma usaphila ngoba konke okuhle okuyokwehlela ngoba uphila nokubi kuyokwehlela ngoba uphila mawusaphila kubalekile ukuthi uyikhahlele ingubo wenze isiqiniseko sokuthi you fight until your last day on earth kubaleka kakhulu ukuthi ubunzima lobu buthathe njengeyibongo ungabuthathi njenge-punishment njengokuthi uNkulunkulu uyakuzonda ake impela wena usento yalutho uyinto ethize ekhulumayo ngoba usho nje uzisho wena ukuthi awusento yalutho nje eke uyaziphoxa ngoba uyinto enkulu kakhulu uyisidalo esiphilayo kangangoba nabantu eTexini eke yehlelwe ingozi umuntu onenhlanhla yilo osale xoxa ukuthi kwenzakaleni abanye basuke sebele kwansinekana hlongo kabi ke into enjengaleyo ngoba
when you are giving an opportunity and abuse it, uzubona wena ukuthi ufanele into nje efanele edla ama drugs engayinaki impilo yayo, dawo utshwala ubusuku nemini eke uhlukumeza umkakho, uhlukumeza izingane, ngama failures that you are a part of. You can't be the part of rebuilding your life because you are contributed to your failures as well. Niyangizwa wengane zami, niyangizwa njalo nje. Thola ama voice note manje, thola ama voice note. Umjaliso eqhebeka ndivusa ifamily yami nonkosikazi wami ndithi bonke nje mabavuke ndivuse negroup yakasino ese-Eastern Cape ka-Dr. Khehlelezi ndithi bonke babavuke bamamele bo. Sabona bhuti ungizwe ekuseni noba ukhumala lapho ngokuthi noba ukhumala ngivuse nje ngivuse ingane yami ese-Island unomavela ngivuse ubhuti ugombela lapha emachibini ngise ngiyovusa ubhuti uJuba ose-Johannesburg obavusayo siya watembe wasikhemelela ngokuhlala usemandeni kumanje ngibonge bhuti ungizwe. Sawubona President wethu Mampinke noKhasela ngiyabavusa ekhaya eMatateni ko-Mountain ko-Blackbush ko-Sizweni ko-Dandi ko-Dana House ngithi abavuka abantu sengenile ungizwe. Molo ekuseni sibavuse bonke kwaXimba phansi eKhithoriji ngithi inqanawe yonke ayivuke sekusile bayosebenza abalimayo balime abalele abakhuleke from Pastor Binglo kwaXimba eKhithoriji kuyabingelela wonke amatekisi lapha kuMaritzburg kuThekwini kuPinetown abathuthi bakwaXimba bonke. Amen from Pastor Binglo. Amen. Ngibingelele estudio ungizwa nobakhumalo nokufika lokhuluma eKK. Ngicela uvusa umndeni wamkwaCaza ngivuse nabantu abami umhlanzeni abavuke Amanda bayisethe ngivuse nabalaleli bevuma FM ngithi abavuke balaleli bevuma FM ngiyabonga kakhulu. Sawubona wengezwe mlando wakamthumi ukubingelela bonke abantu bangasekhaya lapha eJohnsburg intoni noSopo bonke abangazi noma sengithi ngicela macingwa mphile ngokuzwa sokwana umkhize lo ntoni Na kanjani ke phela ke sithi ke chaba kodwa uqhubeka uthumele lapha uthumela bo uthumele indaba enkulu yokuthi uspende malini njengoba ke kade eke special lapha ke sika January eke lapha ke kumkhulu eke impela ke ma pharmacies amkhulu wonke akhona ke eNingizimu Afrika eke qinisekisa ukuthi uspende imali engaka eke ma uspende imali nje close to 4,000 5,000 ayike ungathumela ngempela ke ukuze nawe uthole umhlomulo wakho back ukwazi ukubuyisela ke izingane ke esikoleni. Kubaluleke kakhulu ukuthi engenza kwethu sikwazi ukuthi siphinde futhi sikhumbulane ngoba phela uJanuary siyalipha nje phiphi imali awubuzwa umbuzo uyahamba nje wena uhlomulile ngokuthenga ama product kamkhulu emvula kwalokho wena uyathola futhi ke okutholayo. Njengamanje ke kanza kwethu sophinde sikhulume nenyanga ukhumalo inyanga ewumthakathi eneyigubhu enamakhubalo ikhona ke la studio sifuna ukuzwa ukuthi ke kuhamba kanjani. Kanti ke njengamanje ke ngempela ke sithola ukuthi ubani lona kuyena eke othe wazihlanganela ke ngemali eyisizumbulu esu 5,000 londi. Hello ninjani no yebo akakho futhi omunye mana uthubalelile isithi yakho awu so uyakuthe sekulight thumela account yakho njengamanje uzovuka sekuthe titi efonini siyakhala yebo siyabonga nakho ke izizumbulu sika 5,000 ongatheksiwe itamza nje hey siyabonga amen
Siyabonga kungenza kwethu. Thumela amashare ama-account akho. Kwemshuboko uzovula uqinqi intombi lapha ngo9 nje ufuke ngiqonde yobuthi gross. Qonde itolo yobuthi gross ngo9. Hey, ubhizi lomndeni. Ubhizi lomndeni lekuvuka ukuthi phela lapha kudlala. Thumelani ke ngenza kwethu phela sikusele nje ababili kufanele seziqiniseka sokuthi nabo bakahlamula ke lapha isikhathi ke njengamanje ke 22 minutes to 5 o'clock nakanjani sophinde singenekela kwi-topic yethu khona mathusane nje ngikhumalo naye sophinde sikhulume naye sizwe ukuthi ke uthakathe bani njengobunya kuqala nje. Yebo, sikela kwi-topic yethu ke namhlanje wenganza kwethu. Uma ngabe ubamba umuntu wakho Echeater lokuthiwa ushita. Kumalo, kubengala le mfowethu zonke siyangena siyakhuluma manje. Yeah. Mawubamba umuntu wakho Echeater usubamba usiqinisekise ukuthi nangu phela umuntu wami akayiphethe kahle. Impilo umuntu ufanele ulwe naye. Ulwa nalo ashita naye noma ulwa nalo owakhona. Ubani umuntu ofanakala alwe naye. Sifuna ukuzwaka lapha kubalaleli topic yethu yamanje le. Ngokuna umanje nje maze umqamela abantu bakhala bayashita. Lento abanye uthola ukuthi abanye uthi unganakile umfazi aphula zocingo laphana kamse uphethe phone yakhe ngemumva. Awunakile wena uthi uvule nje kumadaya lakho mpe ashoot abafazi laba. Yabo uhleli la ngamva nje uyazi ukwenzani yabo abanye fahla ashuthe uzozuma inyo zonke lezi number lezi ebona hey amaqinga sikhwele azume lezi number ukefana bingelela ukhona lezo zima ngabe uyamthinta uqhumfu yeah abese ethatha ethinta igiyelithize lapha bese kunyakaza usile ngiqothwa kumulo asikathi qatha kumulo ke ha Ufana nathi yami ozathuka no-anti bakho. Hey bakithi. Ngoba nje uhamba ehlwayela. Yakhulazi uzofanele abaseve strange. Nalabo abakuma speed dial kodwa inamba zawe engaseviwe. Ezaba nje ngokuthi nje igcina ngo89 igcineni. Oh, waba lomqile niyibo bayababa khubalo. Ubani ofuna ulule naye. Khuluma namlaleli wefuma wona u3 njengamanje. Thumela WhatsApp note yakho ini WhatsApp status yakho njengamanje. Voice note, hayi status. Thumelana ama voice note manje. Sicela abantu befazane bakwethu, hayi kulokuhonga amadoda nje odwa lapha wathumela ama voice note njengamanje. Abantu befazane ngoba yibo laba abanikazi besikhwele lesi esidumile nje isikhwele sabo abantu befazane. Yibona abantu bama-8 lapha. Ngakho ke kubalekile ukuthi uma uthola umuntu Echeater ubani ofanele ke udile naye. Khuluma nathi njengamanje sikhathi sekho engane kwethu ayikhale. Ngicingwane umusebhizi lo uzala umzimba kodwa ngokuhlala ngila kanjani. Hayi manje njalo mntaka uma ehloba nje wesifazane mbamba awunamuntu ngokwazi wami ushiya phansi uNkulunkulu usowenzela umusa ukuthi usheshe ubone ukuthi lokho othi uyakuzama noma othi unayihlelo noma unayifiso ngako akuzokwenzeka. So ukushiya nje mntaka awuxabani namuntu awuli namuntu. Amen. Yes, asibingelele kwi-Healing Hour, sibingelele kwi-Vuma FM, sibingelele Mfowangizwe, sibingelele nomzilikazi lapha. Hayi cha uyayibongela le nsizwa Mfowangizwe. Ngokubokwa Mfowangizwe kufanele okokuqala ulwe nenkinga lenza ukuthi umuntu wesifazane azagcine achithe noma wesilisa. Uqala ubheke yona ukuthi ngabe inkinga ike ulwe nesihleke. Ngeke vele asuka achithe nje kungekho isihleke la siqale khona. Thank you lezi thulule job. Babungeze nokhumalo. Wami umbono uthi usiyabonga futhi lo phinde kuyaya manje. Uyeke mtho. Akathembe. La emandeni. Wami umbono uthi umuntu wesifazane lo sengihlala naye ufuna ngikhulume naye. Indoda isukenze ngalutho ngoba nami ngafika ngamshela. Ngamthola ngakhuluma naye njengoba naye ifikile.
Idinga sokuthi ngibe nendoda asikho khona ngikhuluma nomuntu wami. Babeka sesifuna ukuzwa nawe nobesifazana ke eke bakuthi babekayo bakwethu nje ubezwa ke bekhala balaleli lapha ke ngathatha laba nencingweni sithatha laba incingweni sibeze ukuthi bathini bona lapha yebo hayi so bathola khona manje incingweni eke sizwe ukuthi bona bathini Ntongwa bakhuluma abantu yayi bakhuluma impela and baqinisile phela unyawo yilona oluye emeveni manje mawungahamba ushaya ameva unyawo yilona ungaphundla ihlahla uziqede uqinisuna amacala unyawo luye emeveni and futhi phela ukuchitha komuntu mawubheka kwendoda indoda injengenyoni mfoka mchuni inyoni akwazi ukuyidubula ngehlile ngisuba ngumsindo indoda ihlali la kunomsindo khona kunesixoxo ungayibona iphuma nje mhlambi isuka icinga ukuthula ngaphandle ukhale wena uzubhuquze kanti mhlambi inkingi kuwena wena okhipha lo muntu aphumele ngaphandle kodwa ke ngaphi konganeliseki kwamadoda ke ubamadoda ala kunganeliseki unganeliseki kuphela unganeliseki cha unganeliseki thothi umfazi uright unayo yonke ama qualities uyayitholela futhi kodwa nje ijombi yani lapho ngeke sathini mfoka mchunu indoda yadala waba yinja nje wisimqomo ekuwisawo nje umphongolo ibuke nje umphongolo noma ingenanhloso na uthi kodwa iwise nje phansi umphongolo usali izibi ichithekile yedlule futhi ngeke sathini lapho ke impilo yendoda nje njengoba kuthiwa ithuna indoda sendleleni umuntu othezihamba nje ayi batheli uvule ngobalekayo futhi mfowethu mhlawumbe lapha ake ngibuze Khumalo uma indoda ke njoba ngithanda ukuvumelana nabalaleli bathi cha dila lo muntu wakho okuyena lo bhekene nenkinga naye ngoba phela akakwazi usuku umuntu ongamazi akasithi ke kwenzeka ke umuntu omaziyo lo owenza lento uyazi ukuthi mfoka mchuni isikhathi esiningi lento ukuthi mani neyinkinga nje uxoxela uKhumalo ukuthi umkakho mhlambe mani neyinkinga azotshela uKhumalo sekunesikhathi esingaka angisamazi empedeni ngiyathula ngumfoka Khumalo ngiyalibuka leli ntshi ukuthi lithule manje leli ntshi isikhathi esingaka ndathinta instead lo mama ungixoxela mina ngenhloso ukuthi ngikhulume nawe ngenza usizo mina sengibukisa idlamu le ndoda shuthi itshe manje lihleli lapha kudingeka islash nama TLB impela shuthi ukudla kuhleli nje impela manje kuthule kumomotheleni sengiyayifaka ke lenkulumo lo muntu uyangikhalela phela uthulambili angithi isikhathi esiningi lento isuka kanjalo and futhi indlela osukuphethe ngayo umfazi wakho right bayihalela abanye abafazi mabembuka umfazi wakhe ebusa beze befisa ukuthi ingabe le ndoda yatholwa yini uyabona khona ezinye izono nje ingena ngeso lokubuka ukuthi uyabusa lo mfazi ngabe ngisafunani indoda ingenzela kanje uyabo uthi naye ufisa ngabe uyangena la ezinye izinto zenziwa ukuxoxa uthi wena uxoxa nomngane wakho kanti usumvulela amapage angale kanti vele umbobo lo muntu umile ucuthile manje ke okunye wonakala labo abantu bonakele kakhulukazi abantu bamanje bonakele yabona nje ifebe iningabe kulokhu yabona kulokhu lesizulu samanje abantu befazana nje abangenaso isimilo baningi njengoba namadoda nawo o touch and go uthola ukuthi ngempela ngalesikhathi indoda iyakha abantu abadala babethi kubalekile ukugana ngoba ngalesikhathi uhamba ucinga ufuzingela ugcina usushawa zinyoka la endleleni yabona unabafana nje bahambe ukuthi yamuntu uyabona ngonyeke odlula abayade behambe bedubulana labebanga izitoko lokuthi abafazi uvana lokuthiwa kuthiwa zito ufika ohlale ngalahlala ngaba baswaphe ngama black card otshwala bese kufika abanye bekuchomela bethenga obungcono uvumba intombi zawuhlala nabanye kodwa hayi nisijwayela kabi nini akafeli yena njalo umfazi ufeli intombi nje angazi shigaba leso mhlawumbe uthathe wabo bezolala naye uNkulunkulu wami mhlawumbe njalo ushiya inyembezi zomuntu wrong endlini wathi uyakubangana wasidinda umfazi wasidinda umfazi sililo kwase kuba khona indawo nyane ethintekayo sakhaya hayi sithatha nama calls esizwe lapha na akhale sawubona yebo usama sabona khona lapha wathi ngithetha khona shemba kusemba hey nang usama sabona
Ngikona mfowethu. Mhm. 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 Yeah, right. And go. Hayi, uyezwakala mfethu, uyezwakala mfowethu. Uzwake nazo. Iyabeka kanjalo ke lensizwa ke bakwethu, ibeka kanjalo ke ngane kwethu. Mana ke mfowethu sesigoqa nje ke la njengamanje esigoqa nawe singena lapho dabeni lakho lobunyanga njengenyanga. Sithini saluleko sakho kubantu othola ukuthi omunye yabona kunabantu thola ukuthi azithwe na usomatekisi ke intombi yakhe kayithinto uthola ukuthi usehlukene nalowo muntu. Ayi, it must be a topic for another day. Ngoba uyazi ukuthi is a challenge that khona umuntu ofika athandana nomuntu bahlukayo nomuntu producer lento. Mase bethandene bahlukana. Afune engathintwa umuntu ufuna nje ayeke safari shit nje. Hey bakithi. Manje emveni kwalokho mayibona nje ukuthi hayi lo mfana ungishwela ngapha ukuthi bevele emfuna. Lesa ngithe ngamaphenqezi ngithandana nebheng ngithandana nomkhaya hayi nome ehete Kelvin la engathi usho la lo mayinte inkinga la. How can you damn someone and expect someone to hang himself or herself wena ngiqhubeka nempilo ochabaza nje oho bevele lo mfana ngijwayele kabi qhufu uzothinga nabantu ayisekho kulaywa lona kuthiwa qhubeka phila lona yabuka amanyala kubulawa lo uyana ofike nezolokhulu sofuna siyikhuluma leyo ndaba manje futhi mfowethu ke awusibekele la igopeni zakho uthathe ibali manje kulonyaka funa ngulungise inyanga ayithaka funa ngelikilanga ke ngibuze ubani othakatha inyanga necustom ngoba inyanga isuke ihleli namathuluzi fanele ngulungise isuke ihleli namathuluzi inyanga njengeyipanela number 1 number 2 number 3 oh wena uyi-gun shop yes uyi-gun shop uyayisa we shop right afika thenga ukuthi uthatha idoom leyo eyofutha bani ayakoze meda eyibukani yabo umdayisela umuthi wedipha eyophuzisa abantu akawufaka etipeni ubani kothakathawo lapho ikhuluma ngegroup zami ezebhizinisi ezoqina ezokuvikela ngoba ngangikhulume last year uyakhumbula mfoko amaqhumane ngangikhulume ngebhavu lokugeza abantu yebo ukuthi nonetafula ngamshiyi ngaphandle njengamanje ke abagezile basala kodwa ngifuna umuntu othi ibhizinisi lami lihambi kahle ngifuna into yokushoka liye phambili into zami ayiqondile ngifuna into yokusukumisa liye phambili nginezitha ngoba isigubhu siyakushayela ngisho 10 masikhona awubi nayo lenkinga ukuthi njalo kuthiwa manje sekunjani njani sinjengonogada wena wabona umuntu ehamba nama bodyguard manje ke ngisho ukuthi osomabhizinisi abancane abakhulu abeze uyithatha igubhu ukuze basizakala impilo zabo inyuke ziye phezulu mana mfowethu ke ngawuthi kubalekile futhi sengibabonile ubasiza abantu kakhulu emtunga baye befolo ngikhona ngempela kusesikhathi ubalekelela khona kubaleke ngani ukuthi ngempela usithole lesi sigubhu sakho ma unebusiness njengoba unyaka uqala nje futhi nezo ngeke lisavala ntombi ngilivulele manje freeway sibaluleke ukuthi ibhizinisi lakho lihambe fast like for instance khona umuntu othola ukuthi unesidalwa nje sabulawa vele ngoba kahle lezi zinto ezikanje zayisiza abantu abakanjalo uthothi akana sidalwa nje lo muntu isidalwa sakhe sinjengesidalwa esingekho lezi zinto kwakuyizinto zokuthi zikusize empilweni ukuthi ukwazi ukuphefumula nawe njengabanye abantu manje ke vele futhi masikhona isigubhu ufuna usibike ezidalweni masifike ekhaya vele noma usithatha umuntu onezidalwa nje iqondile usibike ukuze singaphambani nezidalwa ngoba inhlahla kahle kathi sesidalweni isigubhu sike so booster isidalwa sakho asikhule siye phezulu njenga energy ke ufike uluphuze wena i-energy drink ilekelela ukuthi ube ne-energy nakho hayi ukuthi izofika ne-energy entsha ayikho i-energy entsha engihlala ngibatshela abagoqana no-Red Bull ubusuku nemini ngithi mina i-Red Bull isigebenga ufike siyogqekeza a reserved energy yes yabona
namanye ama-energy drink ngoba indlela better ukuthi lala yes uphumule kahle angithi uyabona isigubhu ke isidalwa masikhipha inhlahla ngotetem sifike sithi khipha lento wena shesha shesha lento unikezele umuntu manje ke siyasiza kakhulu emabhizinisini noma ngabe kuthiwa ibhizinisi lamathenda ilani i-tuck shop yini isitolo i-tavern isigubhu nje mawunaso uyasithatha sisimamisa impilo yakho ihambe ngokusheshsha iye phambili bakuthola kuphi ebudu inamba ithi 073 yeah 454 1141 iphindi 073 454 1141 siyabonga kakhulu bese kuba enye ke ithi 082 40 11 691 ngicabanga ukuthi kuswakela sibonga kakhulu kana kanjani ke mlaleli uphuma 103 sithi the healing hour with Dr. Khehlelezi siyakhulubeka ke sithi noma kanjani ke uzongena lapha ke uphumlana umfoka nkwanyana eke athi ke the make a grace hour eke mfana kwalokho khona kanjani ke ngoba sebeqhubeka abanye ziyakhala sasa na kanjani ngoyora lesine uzobe ekhona lapha na kusibuthubuthi ehamba nomamelo eke impela ke zikhipha kumnandi kakhulu kuyona the healing hour nganza kwethu ngakumnandi sendaweni imo wakho ikhelinali ngenhla ngizo the president izolivuliwa abantu abenza noma yini bakithi ziyakhala akho umuntu obhalizwe lapha ziyakhala